Sanibonani insizwa nentombi. Emakhaya kuphi nakuphi la ngifinyelela khona ngephimbo lami. Lo nibingelelayo uSobhulet umfana wale eMelmot kwaSanguya esigudini sasemshayelweni kweSokobiyela ngaphansi kwenkosi yakwaBiyela. La kuyila ngidabuka khona. Ngumfana nje osemncane obizwa ngoSobhulet endimini yomculo. Ngizocela ningadumali kakhulu maningizwa ngikhuluma la ngikhuluma khona. Kahle kahle ngiliciko nje elisaliqeda kuvela. Engithembisayo futhi ukuthi ngizonilethela into ezonithokozisa. Nento enizokwazi ukuthi niyithokozele ngoba umculo wamaskandi njengamanje sekwaba insakavukela umchilo wesidwaba. Ngumfana nje oyithandayo. Ngiyabonga ngiyabathanda abantu emakhaya abalandeli bami nabathandi bomculo wami. Kuyisifiso sami bafuthi ukuthi ningixhase ngiyabonga kakhulu. Ngizohlezi ngisemva kwenu. Angiphoqi, angithuki inhlamba, angideleli imiculi. Ngidlala nje ingoma emnandi kuphela. Ngiyabonga kakhulu. Ningixhase nangokuzayo. Asambe ba.